sibingelele. Siyabingelela ke namhlanje. Uyabingelela namhla uDr Spikili. Uyishingishane zomoya. Ingqungqulo eshaya amaphiko phezulu kwemizi yamadoda. Umafula avaliwe. Siyabingelela ke namhlanje wonke umuntu okhona la eSouth Africa kuphi nakuphi la ikhona khona. KZN yonke. Hlaba wonke jikelele. Mpangeni Mtuba, Durban, Joburg, in zonke indawo la ngayibala ngakhona nakhona la ngakithi kamhlaba uyalingana. Siyabingelela futhi nakhona sithi ke sanibona nonke sibingelele nabo bonke ke abantu abazo Dr Spikili nabangamazi futhi uDr Spikili nabasizwa uDr Spikili siyababingelela bonke laba khona bonke siyababingelela namhlanje wonke umuntu nabantu abasizwa ngabanye odokotela besintu abelaphi bendabuko nabo bonke nje siyababingelela sanibona nonke. Namhla ke nje aziningi kakhulu futhi indaba njengoba ngihlezi ngisho ngithi ke kule channel ka Dr Spikili asikhulume ngezinto eziningi futhi asikhulume ke ngenganekwane izinto ezingaziwa sikhuluma ngezinto uyothi noma umuntu efika la ayithole zikhona la ekhaya. Suke sikhulume ngakho nje umuntu mayifika uyofika kubona naye ukuthi nakho lokho bekukhulunywa ngakho. Dokotela ke lona usethe ukuhamba ibanga elide nje kulomsebenzi wokusiza abantu ukulekelela abantu ezinkingeni esuke babhekene nazo. Usenebanga elide selihambile. Namhla ke nje futhi sikule video namhlanje awusezingenile ingcingo kakhulu. Basithinta kakhulu abantu nje banibona kunesikhathi sigcina ukuvela kodwa abantu basithintile ke ingakho ke sesibuya kule video namhlanje. Sibuya njena ke kuneyinkinga eziningi abantu abakhuluma ngazo abangakhala ngokuthi sibaxakile kahle bathi abantu cha abafisa abantu ukuthi unyaka ozayo noma bawelele unyaka onozayo nalezi inkinga abanazo njengamanje bakhala ngezinto eziningi ehlukahlukene kakhulu. Basho kabanye ukuthi cha bayafisa impela ukuthola usizo ngoba abantu kakhulu bayazi abantu abaningi ukuthi la ekhaya ke kwaNdlovu umsebenzi kakhulu esibhizi ngawo la sisebenza nje umsebenzi wokuthi siphakamisa abantu sibenzele iphakamiso sibakhiphe inkingeni bakhona nabo ukuthi impilo zabo zikhona ukushintsha. Iphakamiso kakhulu yona into esibhizi ngayo leyo kakhulu la ekhaya kwaNdlovu umsebenzi wethu loyo kakhulu umsebenzi wethu ukuxazulula nje inkinga umuntu osuka abhekane nazo noma ngabe kuthiwa inkinga yakho imi ngalopho uhlobo. Kodwa mase ufike la ekhaya kuze kwaqanjwa igama la ekhaya kwathiwa la ekhaya kwangena ukhala uphume ujabula. Lelo gama liqanjwa yimina liqanjwe yibona abantu. Namhla ke indaba enkulu kakhulu kunenduku la engizokhuluma ngayo namhlanje. Okuthiwa le nduku igama layo uDlozikhulu. Kunenduku okuthiwa uDlozikhulu okuyona induku le kahle ebaluleke ngendlela emangalisayo. Ake sithi ke umuntu nangumuntu akakabi namandla okungena kuyiphakamiso kodwa uyafuna ukuthi impilo yakhe ibikwazi ukuthi biqhubeka khona ukuthi ishintshe nayo noma ke ethole wona amandla. La ekhaya ke sinamacebo amaningi esinawo ukuthi umuntu asizakala. Bakhona abafikayo nje bathatha iphakamiso zala ekhaya ihamba imikhakha emithathu ihlukene kathathu. Ukhona number 1, number 2, number 3. Sambe imikhakha emithathu iphakamiso zala ekhaya. Kodwa lezi iphakamiso zala ekhaya ngaso sonke isikhathi ngiyagcizelela abantu ngihlezi ngibatshela sonke isikhathi ukuthi lezi iphakamiso zala ekhaya akuzona iphakamiso ezinemigomo nembandela futhi akuzona iphakamiso ezinobungozi kuwe noma ke akuyona into edlayo lezi iphakamiso zala ekhaya. Iphakamiso zala ekhaya kuba into exhumana nesidalwa somuntu ngaso sonke isikhathi esikwenzayo la ekhaya. Khamba nedlozi lakho mangabe uphila umuntu
asikwenze ukuphambene nedlozi lomuntu, sikhambisa kanye kanye ukuze mangabe izinto zakho ziqala ziphakama noma ingcebo yakhe iphakama, kungabikho ukuthi kukhona la usoleka khona bese kugcina kuba khona indawo ongasakwazi ukuhamba kuzo, sonezitha awusakhona ukungena emndenini ngenxa yokuthi kukhona imonakalo eseyidalwe izinto zakho lezo wena onazo ophila ngazo. Ilokho kubaluleke kakhulu-ke esisiqikelele la mangabe sisebenza umuntu, ukuthi umuntu la silungisa isidalwa sakhe, sikwazi ukuthi sibuyele elayinini noma ngabe kuthiwa isidalwa sakho sacwiywa savalwa. Khona-ke umuntu nje uthi selokhu ekhona akazazi ababona abantu bakubo noma ebusuku abasondelana naye. Konke lokho siyakulungisa-ke la okuthinta indaba zomsamo. Iziphakamiso zethu-ke zincikile edlozini, akukho imigomo obekelwa yona, akunabungozi. Uyakhona nje ukuthi usiphilele impilo yakho ngendlela ofisa ukuphila ngayo. Uma ufuna ukuhamba uyongena enkonzweni kodwa ukunesiphakamiso ngoba isuke kuyinto le-clean eqondile. Asinazo-ke izinto ezokwenza ukuthi wena uyithole kusasa usuney'nkinga noma usufile mhlawumbe abantwana bakho sebasala bayahlupheka. Cha, asikwenzi lokho. Senza into eqondile la ezokwazi ukuthi ihambisane nesimo sakho. Ifa lakho futhi osuke ulisebenzile noma into zakho osuke ube nazo kwingcebo yakho osuke unayo kuba izinto eziqondile nje, hayi ukuthi mangabe uney'moto seyitholakala zihamba zibangela iy'ngozi makusile, zihamba zibulala abantu, mhlawumbe unamatekisi, mhlawumbe unani, iy'moto zakho zilokhu zidala inkinga zifune igazi. Cha, asikwenzi kanjalo. Yilokho nje okubaluleke kakhulu. Namhla-ke sisendabeni kaDlozikhulu, sinenduku-ke lana okuthiwa uDlozikhulu esithi le nduku asiyiveze kubantu ngoba kakhulu inkinga yakhona ngithinte kakhulu ngabantu abathi cha, njengamanje bafisa bona ukungena kwiphakamiso kodwa amandla bangabi nawo. Sithi-ke abantu cha, abathatha uDlozikhulu. uDlozikhulu umuthi lona okwazi ukuphakamisa inhlanhla yakho, uqondise izinto zakho noma ngabe kuthiwa zitshekile, zivaliwe, zivalekile. Uyakhona ukuthi uDlozikhulu ukuvulele iminyango yonke ivuleke. Kunabantu-ke othola ukuthi ethi umuntu uyazi ngifundile nginamajazi kodwa angikhona ukuthola umsebenzi. Ethi cha, ibhizinisi lami livalekile kunjani njani njani njani. Yonke into yami ayilungi engikwenzayo, ngiphatha imali ngezandla ngikhona ukuyibona. uDlozikhulu-ke uyena esimsebenzisayo lapho uma kunjalo. Abanye-ke sebeqalile nje, baqalile ngoba uDlozikhulu into yakhona isentsha isafika. Sanda kuqala nje kuyiphakamisa le nduku siyiveza kubantu esiqalile nabanye sesibasizile ngayo. Njengamanje izinto zabo seyiqalile ziyashintsha ziyanyakaza. Yilokho nje okuningi kakhulu-ke engiza nakho namhlanje ngizodlulisela abantu ukuthi cha, namhlanje ngibaphathele uDlozikhulu ukuthi umuntu cha akathatha uDlozikhulu mabona ukuthi indlela isabonakala njengamanje sekumnyama amehlo, akusabonakali phambili nasemuva. uDlozikhulu uzokwazi ukuthi abantu bakhiphe inkingeni. Injalo nje indaba. Akuyona futhi into enemcibilisho, into elula nje kakhulu indaba kaDlozikhulu. uDlozikhulu-ke siyakhona ukuthi simsebenzise la kuwe, esikhona ukuthi sikuphakamise ngawo, sikuphakamisele ngawo into zakho zikwazi ukuthi siqonde. Noma ngabe-ke wenza umsebenzi umuntu, noma ngabe ufuna umsebenzi awutholi, noma ngabe unebhizinisi, noma ngabe unani, uDlozikhulu khona ukungenelela kuzo zonke iy'ndawo. Uma kuthiwa uDlozikhulu nje kudonseka lesidalo leso kuyisona sona esiphethe impilo yakho. Ngoba umuntu nomuntu mayiphila unengelosi yakhe ahamba nayo. Zikhona ezinye iy'dalo eziba khona noma amanye amadlozi aba khona, kodwa bese kuba khona lesi esiwu-number 1 empilweni yakho, bese sifika kuqala. Noma ngabe kuthiwa-ke sithethuliwe savala izinto zakho zamoshwa, kuyakhonakala-ke lapho ukuthi uthole ukusizakala lapho kuleyo ndawo. Yilokho nje okuningi kakhulu ehlobo zami namhlanje. Ngiyoba mfushane nje kule video kodwa indaba enkulu kakhulu. Abantu-ke bangithintile kakhulu bathi cha, siyafisa impela ukuzithatha iziphakamiso kodwa amandla sikakabi nawo ukuthi sifinyelele lapho kulelo zinga lelo. Yini esingayenza? Ngithi-ke abantu cha, abathatha uDlozikhulu bakhona ukuthi bathole usizo. Yilokho nje okubaluleke kakhulu. Senza le video-ke sikhona nje la kwaNdlovu kwaMhlaba uyalingana la esisebenzela khona.
umuntu ke mawukuthi ufuna ukuza la kithi azoxhumana nathi kulula nje kakhulu zakamhlaba uyalingana usuka kuphi noma ngabe usuka kuphi nje uthatha imoto uthi uyakamhlaba uyalingana eBhambanana lapho uyakhona ungakafika eBhambanana mawudlula nje eJozini usuke ubheke eBhambanana lapho ungakafika eBhambanana khona istop okuthiwa iseMathayini lapho uzofika wehle khona wena thina ke manje sithatha imoto la ekhaya sihlangabeze lapha eMathayini ngoba kuyibanganyana kancane mawuza ekhaya kwaNdlovu kuba kanjalo nje mangabe ufuna ukusebenzisa navigator ungashaya nje ushaya iBhambanana noma ushaya eJozini kulula nje then bese uyasixhuma uxhumana nathi sobe sikulawula ngendlela ukuthi indlela ihamba kanjani ezofinyelela la ekhaya nangabe umuntu adinga usizo into yokuqala ke nje noma ngabe uyafika uzofuna uzozikhula into esizofika siyenze sofika sikuhlole ngoba kubalekile ukuthi wonke umuntu uma efika aqala hlole uqala kubonakala ukuthi inkinga yakho idaleke kanjani izibe khona ukuze sikwazi ukuyilungisa siyahlola ke eqala la siyakhona futhi ukuhlolela umuntu ekude ngoba bakhona abantu abathi ukude kamhlaba uyalingana kodwa bayafuna ukuthi izinto zabo sibe siqhubeke siyahlola mase sabona kodwa ukuthi inkinga yakho idinga vele ufike eqathatha esigodlweni hayi siyakutshela ukuthi cha lento yakho uzilunge kumele wenze kanje uzofike la ekhaya okwamanje mawuthi ustakile sikuvezela amacebo futhi ukuthi uzokwazi ukuthi izinto zakho zibe zinyakaza ukhona ukuthola namandla ukuthi uze la kithi ngenza nje siyakucheckela lokho sibhekele sikubone sibe sesiyakutshela ukuthi yenze njani uzokwazi ukumuva la usuke ustakhe khona ukhona ukuthi impilo yakhe iqhubeke obalekele ukuthi wonke umuntu aphile akekho umuntu odalelwe ukuthi ehlupheke noma edonse kanzima noma egule noma kube njani kodwa ke nje isuke kukhona lezo inkinga umuntu esuke ebhekene nazo kusukudinga ukuthi alekeleleke kuso ilokho nje ihloko zami namhlanje esinakho akuningi kakhulu sicela abantu ukuthi basubscribe ku-channel ka Dr. Spikile umuntu nje osuke efuna ukuphila nomuntu ofuna ukuzwa indaba ezinhle noma ukusila angasubscribe ku-channel ka Dr. Spikile inamba ka Dr. Spikile atholakala kuyo ithini it is 071 106 9603 ngiphinda futhi 071 106 9603 yona namba lena uDr. Spikile atholakala kuyo mawafona wangamthola uDr. Spikile hawu ngicela impela ukuthi sibekezelelane ngoba nibaningi kakhulu enifonela kule namba sincenisana kuyo le namba nje sibaningi impela ngosuku inqwaba abantu abafonakho kwesinye isikhathi uyofona kanti ngisebhizi nabanye abantu ubekezela udlulise noma i-hour noma 30 minutes 20 minutes noma yini phinde umcela ngesinye isikhathi uzongithola nami ke mhlazi nginayo airtime efonini ngikade lokho ukuthi umuntu mayimthintile bese ngiyalandela ngiphinde ngibuye kuye angifoni ke kodwa uma kusebusuku kakhulu ngoba izoke ngingazi ukuthi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ngenzele ukuthi bangagcina abantu sebexabana nemindeni bathi abanye awu ubani manje losofona ngalesikhathi ilokho nje akuningi kakhulu ihlobo zami ngiyazibongela kakhulu ngicela ningibambe nje ivideo elandelayo njengoba nizwa nje likhala igombo ngaphandle yikho lokho ziyakhala impela yikho la isigaya khona esihlanganisa izinto khona ngiyabonga bye bye.